phakathi kwekhaya kungagcini sekuba nezinto eziyimkhokha. Intombi zale ekhaya ziyazala nje lekhaya. Ingane zale ekhaya ziyoniwa yina inhlawulo siyisebenzisi la kufanele ukuthi siyisebenzise khona. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene Zenu, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye seduwe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephule ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha useshaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshe ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulelo mashiya mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tshatatsha. Utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo. Insizwa ke mina zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa siyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngobuvisa vuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakanela yakhalati ngihamba lithesilo sike lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca ngumuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni xega isimilo maqede sikhohla amasoka. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa impunga yesintu umkhulu Ngcobo umashiya amahle angathi azoshumayela. Bafowethu nodadewethu namuhla angifisa ukuthi ngigeqa amagula ngoba inhloso yami akukona ukwemuka. Ngifisa nje ukusikela ijikana. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa bafowethu ukuthi sike sibuke indaba yokusebenzisa inhlawulo ngendlela engeyona. Abantu abaningi kuyafikwa emagcekeni emizwe sebabona omkhulu babo. Ulethwe inhlawulo ethile yokuzohlawulela into ethile. Kodwa ukuyisebenzisa kwabo bangayisebenziseli maqondana naleyo nto okanye maqondana nalelo cala elizohlawulelwa bese bona bayisebenzise ukufeza izifiso zabo okanye ukufeza izidingo zabo. Uma phakathi koMuzi kuzaliswe intombazana lensizwe esuke yenze njalo uyazalisa ingane yabantu ngaleko ukuthi inikezwe abazali bayintombazana isenzo sayo insizwa leyo nesenzo sentombi ukuzala phakathi kwekhaya akuyona into enhle bafowethu kuyihlazo ukuzala kwentombi phakathi kwekhaya lokho ngeke sakuhloniza angeke sakunyathela asihlukanise kodwa lento kodwa ingane ezelwe ayilona icala kodwa lokhu okwenziwe umzali wayo kumama wayo kuyicala phakathi kwekhaya kodwa ingane ezelwe ayilona icala. Icala yileli elenziwe unina isenzo sikanina isenzo sikayise icala lokho kodwa ingane ezelwe ayilona icala. Inhlanhla ingane ihlala ngaso sonke isikhathi isibusiso ngoba isipho esivela emathongweni. Ingane kuzifike amathongo kusuke kukuvuma kwabo yebo kona indlela ekwenzeke ngayo kube yicala. Ingakho kubalekile ukuthi insizwe ezalisile nentombi ezalisiwe kube ukuthi iyakhuluma nomuntu oyizalisile kuba eza azohlawula. Into ke yenzakalayo uthola ukuthi insizwe izofika phakathi kwekhaya izokhokha inhlawulo. Mayifika insizwe izokhokha inhlawulo bese manje abaphakathi kwekhaya babona inkomo inkulu inhle bese bayayifuya. Nifuya kanjani leyo nkomo? Ngoba le nkomo izogeza umuzi, le nkomo ayingeni ngisho egcekeni, iphelela le ngaphandle. Uma nina seniyithatha niyifaka esibayeni nenzani? Yindaba.
nenzani ngempela ngoba lenkomo le izosusa amanyala phakathi kwekhaya kwayona yamanyala kubantu bale ekhaya uma seniyithatha niyifaka ngaphakathi emagcikenweni nisho ukuthini uma ukuthi seniyayifuya leyo nkomo kuyona inkomo okufuya kuyona inkomo efanele ukuthi ingene egcekeni noma kuthiwa nibahlawulise ngemali leyo mali akufanele ukuthi niyisebenzise niyihle akufanele ukuthi leyo mali nithenge ngayo igross kodwa leyo mali kusuke kufanele ukuthi nithenge ngayo inkomo ezohlala lapha ngaphandle ezohlatshelwa ngaphandle iphelele ngaphandle idliwa abantu bangaphandle ingadliwa yinini ngoba mayidliwa yinini akuhlukile nokuthi nidla lamanyala enithi nizowageza leyo nkomo isuke izosusa lawo manyala asuke enzekile phakathi kwekhaya enye into abantu abayenzayo uthola ukuthi ingane intombi uzokhumbula ukuthi ingane mayintombi ihamba nentombi ngesizathu sokuthi inyoni zohlobo lodwa zindiza ndawonye uthola ukuthi mhlambe ngakubo kunezinye intombi ehamba nazo umhlaba uthola ukuthi mhlambe lengane iyasonta iNazaretha ngokwaseNazaretha ingane eyintombazane eyintombi ngokuphelele ibizwa ngenkosazana uthola ukuthi mayihleli ihlala namakhosazana nakuke manje lengane lena iyinkosazana ihlala namakhosazana ihamba namakhosazana lengane ihamba umhlanga iyintombi ihamba nezinye intombi zangakubo ngesizathu sokuthi inyoni zohlobo lodwa zidiza ndawonye isiyephuka ke lengane ngenkathi iqala iphuka lengane ababoka mfano iphulile lengane sebeyafika bazoza ukuthi uswazi abazoshawa ngalo lumi kanjani sebeyashoka bale ekhaya ke sebethi ke nofika nembuzi ekuyiyona ezogeza zonke intombi imbuzi okugeza intombi bese kube inkomo kanina ngoba lo mfana uyithathile inkomo kanina bese kuzoba inkomo yokugeza lo muzi wayezwa lonto nako kwinsizwa ke siyaziletha zonke lezi zinto into mayiqala insizwa iziletha zonke lezi zinto imbuzi le ekufana ngabe igeza intombi ayisazigeza intombi inkomo lese kufana ngabe igeza umuzi ayisawugeza umuzi uyabona manje ukuthi inhlawulo isisetshenziswa endaweni engafanele la ngabe isetshenziswa khona ayikho bafowethu nodadewethu into ebaluleke njenganokuthi uma kulethwe inhlawulo kuthi inhlawulo yokugeza intombi bese kube njalo kuba ukuthi zonke le ntombi lezi ntombi ekade ihamba nazo ngenkathi yonakala zibizwe kuthiwe izintombi njengoba usibanibani kade ehamba nani wabesephuka wamitha umntombi bakhe wanikela ngabe emfaneni siyacela ukuthi leyo nsila ingalingi wele kunini lelo hlaza lenzile lingalinge liwele kunini ngale mbuzi ke izintombi siyakugeza ukuthi njengoba kade ehamba nani wabesembatha nomfana wonakala ungcolisile leyo nsila kaningcolise ngawo siyayigeza kunina lowo moya kuzungeke uhambe univukele bese leyo mbuzi yanqunywa ukuthatha umswane wayo nenyongo intombi zihambe zonke zimfuleni zifike zizikhuhle ngalomswane zizikhuhle ngalomswane bese ziyageza kugezwa leya nsila ezingcoliswe ngayo ile yantombi ekade ihamba nazo yona yabisinikela ngefa labazali bayo uma singeke sakwenza lokho bafowethu so lokho sibona intombi zilonke ziphuka nje ziphulwa abafana sicake ukuthi le ntombi lezi zaphuka kangaka ingane kodwa zibe zithola iziyala emhlangeni masihambile saye emhlangeni okanye kuyona yonke imikhosi yazi izintombi kodwa ziloke ziphuka nje yina kwathathwa inhlawulo kwathiwa imbuzi yokugeza intombi abaphakathi kwekhaya boka ntombazane yonakele bese bona bayisebenzisa ukufeza izidingo zabo leyo mbuzi makuthiwa imbuzi yokugeza intombi akusho ukuthi igama layo ukuthi yokugeza intombi ngempela kufanele ukuthi lezo ntombi zigezwe zibizwe zonke intombi ekade ihlala nazo nebihlanganyela nazo ngoba leyo ntombi isuke isizingcolisile ngalelo hlazo esuke ilenzile ukuthi yona ithatha ifa labazali bayo inkomo kanina inikeze umfana kufanele ukuthi ke zibizwe zonke kuthiwe bantu abami nayi imbuzi esimgeza ngayo ngesizathu sokuthi uzakwenu lobe nihamba naye ungcolisile ngale senza senzile bese intombi ziyahamba zimfuleni zoyisusa leyo nsila ukuze nalelo phunga lentombazane ebembathise lona ngokuthi izona bese liyasuka kubona kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi inhlawulo siyisebenzise ngendlela ekufanele ukuthi siyisebenzise ngayo singabuki thina izidingo zethu abantu abaningi bathanda ukuthi babize imali ngoba imali basuke befuna ukuyisebenzisa uyabona ngenkathi uqala ubiza inhlawulo emfaneni uma ezohlawula uyibiza ibe imali bese ungakwenzi lokho ekufanele ukuthi kwenze okwazi ukuthi icala lisuke selisukile kuyena umfana kodwa nina phakathi kwekhaya manidla le mali lo mfana kakaza ahlawule ngokwethongo lale ekhaya
akakaza ahlawule. Uma kuukuthi umfana wafika wazogeza umuzi wayiletha inhlawulo yokugeza umuzi, njengoba kuthiwa inhlawulo yokugeza umuzi, wafika yena waletha imali 8,000 rand wathi inkomo leyo yokugeza umuzi, nangayithenga inkomo yokuthi lo muzi ugezwe. Okwazi ukuthi umuzi wenu usangcolile, abantu abanecala inina, akuyona insizwe necala, ngoba yona ngenkathi iqala ishisa impepho kubo ibiko ukuthi ngiyahamba ngemzini othile ngiyakogeza umuzi nayo inkomo engogeza ngawo umuzi. Yathi mayifika futhi yafike yakhuleka kanjalo, yathi nina bosibani bani, inja yethu idla amaqanda lekhaya, sizohlawula sizogeza umuzi walekhaya. Abantu abadala balekhaya basuke beyizwa leyo nkulumo, ngenkathi seningena ngaphakathi nihlala nixoxa konke lokho, abantu balekhaya bayayizwa konke leyo nkulumo, okuwukuthi labantu laba bazogeza umuzi walekhaya. Nina balekhaya nabe senivela nombono wokuthi akube inkece, babe sebeyikhipha inkece, okwena kubona ukuthi inkece niyithathe noyifaka ebhange, ngoba leyo nkece inkece ezosusa ukungcola kwalekhaya. Nayi ukungcola kufanele ukuthi isetshenziswe yinina, kufanele ukuthi nithenge inkomo ezodliwa abantu ngaphandle, geza umuzi umswane wayo, chela igceke lonke, ukuze ukungcola okukhona phakathi kwekhaya bese sekuyaphela, ukuze lokho bafowethu sikwenzela ukuthi phakathi kwekhaya kungagcini sekuba nezinto eziyimkhokha. Intombi zalekhaya ziyazala nje lekhaya, ingane zalekhaya ziyoniwa nje. Yina inhlawulo siyisebenzisi la kufanele ukuthi siyisebenzise khona. Ayikho bafowethu into ebaluleke njenganokuthi inhlawulo siyisebenzise maqondana nala kufanele ukuthi siyisebenzise khona. Uma kuukuthi imbuzi yokugeza intombi, asiyisebenzise ukugeza intombi. Uma kuukuthi inhlawulo yokugeza umuzi, asiyisebenzise maqondana nako ukugeza umuzi. Singayidli imali makuhlawulwe ngemali, singayifuyi inkomo makuukuthi kuhlawulwe ngenkomo. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba ngemuki. Mawufisa ukulithola ulwazi olufana nalolu nokwenza izinto ngendlela ekuyiyo yesintu, zikhona incwadi esizilobile. Sithini isintu? Incwadi ethu yokuqala, amava ahlabahlosile, incwadi yesibili, uyokhuluza ukhokhobe, incwadi yesithathu, indlela yesintu, incwadi yesine. Uma kuukuthi uyafisa futhi ukuthi sikubonise nje sikuchushise, uyakwazi ukuthi ushayele zona inombolo lezo zibona ziloko ezivela escreenini sakho, ufike khona la eMphelandaba. eMphelandaba ke kuseThekwini enkabeni yeTheku. Silapha ku West Walk, lapha kulomgaqo nje kuthiwa West Street, lo phithiza kakhulu onamatekisi njengoba ubuye uzwa amahuthi. Ingoba umgaqo esikuwona siku West Street, khona ibuilding ekuthiwa kuse West Walk. Sike 4th floor la sikhona e-office number 420 eMphelandaba wempunga yesintu, la ufika ulashwe khona ngokolwazi. Impunga yesintu inyanga elapha ngolwazi. Mawufika eMphelandaba asihloli kodwa siyaxoxa sichushisane, ngoba injobo enhle ithungelwa ibandla. Impunga